Namhlanje sila eMsunduzi endaweni yaseMaritzburg. Size ngomembeso wami ngizombesa uZamaswazi uShabalala. Usuku ekudala silindele lolu esithembayo ukuthi kuzohamba kahle. Ngalolu suku ngicabanga ukuthi isiqalo sezinto eziningi ezinhle ezizolandela. Ngalo lolu suku ngikhombisa ngalo ukuzibophezela kwami kuyena uZamaswazi engibona njengonkosikazi wami manje emhlabeni. Okusho ukuthi namhlanje sizohlanganisa impela. Sesingaqala sicabanga ukwakha. Ngasho nje ukuthi message engimvuthela yona ukumkhumbuza nje ukuthi ngimthanda kakhulu. Ngiyohlezi ngimthanda manje nakusasa nangaso sonke isikhathi. Cabanga ukuthi ngiyomthanda ngisho sengingasekho nasemhlabeni. Ngiyabonga kakhulu. Engize ngizokubeka njengobaba wakhe, ngobaba wakhe mina uDlamini. Esizocela nje ukuthi umfana ke amphathe kahle umakoti. Lesikhathi namhlanje ke phela abafana abancane bobuye begange, kodwa nje umfana oyiphethe kahle ngoba la ngikhombisa yena umakoti angikaze ngimbone omunye. Ikona nje ngikufisela umntodana yami ukuthi hayi bahlale kahle nomakoti ngoba sesingathi ekugcineni mase sila. Ilokho nje ngakubonga kakhulu. Siyabonga.